ukuthi abantu bazongena. Akuthembi. Abantu ba-busy, ba-up and down. The fact that ngingena nje even ngisho about what's going on? Is it my network or what? The fact that ngingena nje about 19, it means a lot. Mina ngitshela ukuthi abantu bayadansa and abantu hayibo guys, nakho nanda yazi niyanda ngempela kanjani? Hayibo, ngiyaphila. Hayi shuthi silinde sonke. Hayi shuthi silinde sonke. Nami nje sengizokhipha yonke lento esemehlweni nasezandleni. Bani silinde nabo umdedeli noma Three Nazareth uhappy walo umdedela. Kazi lawa. Lawa alinde okunye. Thina sibe silinde umdedeli. Thina nje silinde umdedelo, anginazi mina. Nikuphi nendawo bapha abantu. Asenthula nje. Asenthula kangaka. Ngiyaphila guys, ngiyaphila. Konja ngiyaphila. Ngilinda umdedelo nina nenzani lapho? Awuncese sis. Asunginike yona nje Nkosi yami ngoba ngiyimisele kwakuyanda. Unginike yona nje ngikuphathele nje sis. Yazi ngikuphathele. Hibo uthini lo kumina simblog silima lesi. Hibo wakwangizwaphi nje. Hayibo. Ngilele mina shuthi siyafana nawe indawo nje. Manje ngizoyaphi mfethu? Ngizoyaphi nje? Ngingayaphi nje? Kuyiwa phela makunyoyi. Biyo ehlezi ke la ekhaya. Ehlezi ke la ekhaya. Ngiyabonga. Ngingayaphi? Uyiwa vele kokunyoyi. Ndodakazi enhle. Awu man lo. Yebo mzali. Athina amaplana today anginawo. Emfaneni anginayo mfana. Anginaye. Athina anginawo amaplan guys. Anginayo. Do you speak English too? Yes. Silele Nkosi yami emakhaya kajazi. Awu siyabonga. Awu kodwa ngikuthembi ke wena Lindo. Hayi ngeke angikuthembi. Ngiyaxolisa bara ngikuthembi. Kuyiwaphi guys makunyoyi? Ngijwayele ukwenza njani vele ayibuza mama usawudlala ngami. Serious guys angiqomanga mina. Angiqomanga. Why vele abantu benale mentality yokuthi if umuntu mhlawumbe bembone emuhle shuthi lowo muntu unomuntu. Guys Nkosi yami it's not ukuthi mhlawumbe ke manje but angakajoli ngizonitshela mase ngijoli. Proposal wherever you are. What plans do you have for the years? Angina ama plans guys mina ngilinda ukuya esontweni.
Yes, ngesontweni vele ngiyongenisa umdedelo. So angazi ngempela. Hlekiswe lo muntu ola ku-live. Ngisonta nginazaretha nangandise ethi shuthi uyazidlala lutho, uyazi naye ukuthi anginalutho. Now 2025 ungidlulile i-weekend, ingidlulile i-weekend yokulotsholwa, i-weekend yokumisa ngidlulwe yonke into guys. Nani aniboni namanje ukuthi umuntu akekho. Hawu guys, ngiyena usana ukungiphoxa futhi-ke nje wena mahle uyangiphoxa kakhulu ngoba nje uyamazi umuntu ojala ukuthi umuntu onjani. Mina nje anginalutho. Uba angeke ngize ngihambe phansi mina guys, angeke. Yini umdedelo Nkosi yami. Esontweni phela suke sesizohamba phansi bese kujana basuke sezohamba phansi, mina ngihambi-ke phansi lapho ububhizi. Ngiyakutshela abafana kutshele mina, ngiyakutshela ukuthi abazazi bafunani. Buka nje omadladla bebahle bebangaka basingile futhi-ke loyo-ke nje kwakhe wezandla. Okwakhe kwezandla ngitshela. Umuhle, ngiyabonga Ndisa, ngiyabonga. Yo guys, yazi i-most abantu la ka-TikTok mhlawumbe uma bengibona maybe Gatehoe in town, yo ngeke bafethu. Mfethu umuntu aqala kubuke bese qhoba omunye. Yo guys, mina ngiyayisaba leyo nto leyo. Yo Andiswa-ke yabona-ke Zwana ngami akanalutho, uhobo nje akanalutho. Hawe ma kuphi ekhaya mina bethu ngowasendwedwe eHomies. Ngihlezi ngisho Nkosi, mazi hlezi abantu bengibuza ukuthi ngowakuphi. Hlezi ngibatshela ukuthi nje ngowasendwedwe eHomies. Thimbathimo sona sinomzamo hello Luthando. Ngimbathi awunoma kenyuka baba kolamathunga mnyama. Ngiyabonga ngama-gift guys nalaba abalike ulive, ngiyabonga kakhulu ngoba inkomo ngisenayo bawu. Yo ncami sis, ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Mahlopho njani? Ngiyaphila guys. Ngithi noma kwenyuka baba kolamathunga mnyama. Hawu wavele wafaka nje uhathi ntombi. Awe ma ngiyabonga kodwa ngothando. Nami ukuthi ngizontini nje uthini ukuthi ngizontini nje. Hayi bo kanjani manje Nkosi yami abadansi guys. Uma wasekuhlukanisa unyaka guys abantu kumele bajabule. Nami iyona ndlela engijabula ngayo leyo ukuthi ngisontweni. Ngiyathanda wamuhle mna. Uzoqhumisa kuphi? Hayi bo. La ekhaya ucricket awuqhumisa kuthiwa sithusa iy'dalwa. Hayi nangoku amahle qabamanga. Sawa guys, ayashesha ama-comments wenu yazi angisaboni.
angisaboni ukhethe ngibuyela uzobe ukhona uhambeni kodwa lutho mina ngihambe phansi guys mina ngingashona but ngoba like ngathini ngoba uhambo lufike ulale ngasekhaya so ngibona ukuthi lokho ikhona okungcono ngoba ukuhamba phansi ngingashona guys. Hallelujah sonta siyasazona ready for you ube nosuku oluhle enkonzweni and be safe. Ngiyabonga kakhulu, ngiyabonga. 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 Awu and nje ngizoyilalela vele like aqhumiswa cricket kuthiwa sithusa idalwa cabangani bafethu uma ufuna ucricket uthenge yokuqhumisa le banganeni bakho manje kanginaso waleso sikhathi mina ngive ngiyilalele sawana sisinomzamo guys mase nithi sinomzamo vele uma ngathi ngimdala yo ayingeke vele uma ngathi ngimdala nje guys. Ngiyazi ukuthi ngimdala but angisho ukuthi mase nithi sinomzamo njani. Mshana, you're listening to DJ's book for reason it man. Ay ngaziki crash nomzamo no babo. Yo ama-comments wena ayashesha guys. Nomzamo mfethu njani? Umuntu asebe ngiyaphila. Bagugisa uncane anori ukuthi bangigugisa. Omunye umuntu uyisho leyo nto mhlambe yabonga ukuthi mhlawumbe uyangihlonipha or something kodwa nje yo kufanele bomfana onini engazi wemalo guys cela ningike ngabafana ngibathanda 2005 hayibo bani 2005 hayibo wena yini hayibo ke amahleli ngiyastress sisomdala yazi mangibuka ilo isibongo esithi Sibisi so ngichaza isitori sami nesibongo saSibisi so umkhulu wami guys wayenesithembu yabo so enabafazi abawu-3 kukhona uMashangase uManzama uMaSibisi yabo so mina ukhulu wami uMashangase and then nalaba abanye ukhulu bami but sengisho uzalo baba wami so yeah ngingasho ukuthi mina nesibongo sakaSibisi sithe kancane yabo kumele ngithathe nobabili umngane wakho masomuhla hayibo ikhona into enjalo asambese ngizwa ukubhala kuseni lo hey today I'm good guys, I'm good. And athina my plan. Happy New Year. We zongena andisa. Ayaphela ndoda. Bukade ngimkhulumela abafethu lo muntu uthi aqomile kwimanje hamba nomfana. Ayibona mzamo wasifuphuto abudlaza kusenzonke. Ayisathini. Hawe ba uyaphila. Yaphila sini. Iyaphila athi ngibona la uzikusefaka wahathi nje obovu. Hawu sinami ngithukile ngithi hayibo basefaka obovu manje. Cabanga la lo bovu futhi kancane lo bovu kakhulu. Lo strong. Uzizi bafethu. Uthe nje ufuna ukulala epost isithombe sethu namhlanje kuzosuka ukukhuluma. Unamanga? Ngiyakutshela. Yaphila ama followers akho. Kukhona mina ke nje ku live wakho namhlanje.
lapho ngeke ngihlale isikhathi eside ngesithi Yabona ngikubuza ukuthi unamaplani awudumile kahle nomzamo uyabona nje ubuza amaplani ngo-New Year. hayi bo mfethu babona abantu ngilele phela abantu bayaphithizela ngaphandle bra mina ngiyokhuleka Uyesatweni? Kusasa uvuse uJanuary. kumele ube yiNazaretha andiswa mfethu Yazi nami ngihlezi ngihalela. mhlawumbe ngoba nje Yabo uJabu ungathola imfana nje umthola esontweni hayi ngeke esontweni cha lutho ngeJabu nalo nomzamo ngeke ngeke mhlawumbe nje uyitholela iNazareth ngeke wazi ini nomzamo libele tebare bela sinaza cabanga uyitholela iNazaretha awu ngombela lawagunda ngeke kanje live nami ngiyodla andesinetwork yakhe akazwakali inazijalo yazi singiyakubona nje ubusho njalo usicabanga into zakho musams awu hawu intombazane wenze njani manje ayibotheni bahle awu ngiyakutshela ngitshela yikho into nje mina ngiyazi le nto andisha ngontondane hayi ngeke bafethu yazi nami nginesifiso guys nginesifiso sokukana we anowazi ukuthi mhlazane kuthiwa sekukana mina umhlaba usuyagoqa awuna umhlaba kube usuyasongwa umhlaba kube nje usuyasongwa yo ayingeke guys ngiyavala mina lo live angithanda ukuba live isikhathi eside ngoba ngilokhu ngikhuluma la lokhu ngifuna ama-comment ayingeke ayingeke cabangani bafethu uyabona mfana lo uthi hayi la usiphelele ngangifunda naye primary xixele uke uze Jules alright ngizofika unyaka omusha lo sizoqala ngenazi mhlawumbe uzohlala eGoli sithi hawu guys hey mina ngivele ngingazi-ke athi umfana nje please accept wona conversation with you hayibo ngesiphelele hayibo Zuzu lomnyama thina Zuzu lomnyama thina iy'nkomo zamadoda yabo ngathi uma ngingathi kushaya u-12 ngivele ngicule ngithi hangathini ho makuyongilunge iwe ngane ngiseyidu next day uphelele icala sisi hayibo guys anti limiswa iduku limisa phela uma unomfana mina nginaye umfana limisa kanjani iduku iwe anezake angazi no makuyongilunge iwe ngane akethu
ngeke guys.